Awu. Awu mama. Hey, ngijabule. Unjani kodwa namhlanje? Naphila mhlabe yakho ngithole semfundo. Ubuya ngaphi? Semfundo nje ngike ngiyebona ngikithi la mpela baba. Hawu. Ayiphathi umbono omuhle lo kodwa yazi ngisurprise wena namhlanje. Isurprise nawe uzayithanda le. Yathanda phela into yanzi yakhaya. Vele ngiyathanda ama surprise la Manje, yabona sihamba nje kade nje ngivile lesuku. Hayi asambeni. Asamba. Phela ngiyathanda ama Asahambe surprise. manje sisukane manje. Inkinga stabilize man. Hayi ngeke ukuthatha ku stabilize umuntu wabantu. Hayi. Indawo yakhona le nje. Engikuza khona mana ngifika. Ngiyacabangela uzacabangela abantu nkosikazi. Phela ulifuture lami wena ungeke. Nginiwe bese ngiyakhaya. Chawayi. Ubuke nje. Ubuke nje hayi. Kanjena. Awukabe nalutho nje kwamanje sisaqala kumele sihlambisele property tsapha ekhaya. Silungise nje. Hayi ngani ngiyasibona. Ongena lapha ebhanki wasubone. Kodwa amanzi lapha yabo. Amanzi akhona? Nje. Baba. Cabanga nje. Kanti uyazibona sengimastand. Ngazalisa amanzi phela wena. Akhuleka manje siyafika lo. Naye le chef lapha yafuna uhlale nje uyezwe nje. So hayi indawo nje lapho yena. Kumele lapho kuye nje uzoklina lapha. Ngiyakubona ke baba. Kumele silungise property. Uzoklina lapha bese izinto zethu ngale ekhaya. Sinjani? Sibuye ke sisifaka lapha sesicecisa endlini yethu lesihlele lapho. Manje lo kanjani ayihagiyana nkosikazi ubonge nje baba. Hayi. Unkulunkulu shaba. Hawu uNkulunkulu. Okay, asambe sibuye nkosikazi. Silanda izinto ilanga sakhaya. Khona kuzethini. Hawu ngeke, bameke kanjalo. Uy. Lapha bengicabanga nkosikazi. Ngathembe nje sifike nje mama baba. Esibatshele nje, hayi sesithole indaba. Hayi akuthethisa, awuzabona uzakukhalela para. Ngibone ngidlala nje wena. Into engifuna ukubabonisa ngenhliziyo. Siphatha sisasa. Hayi wena mama ngiyakuthenga. Hayi. Hayi. Asenza, efana nje sefika ngathi sibahleni ngeke ubona nibahleni lapha. Kungatupeka thina kambe sisebenza. Sure, sisathulo. Ngathi ngibone amabhizinisi amanjalo Ngeke baba. Awu bantwana ba. Ngithola njani? Hayi sethu. Ushonile. Ukulelo liyafunda ba. Isikolo la nandoyithi la. Ababhadali izitokfela babe bezoboleka imali kufanele bekhokhe. Abafuna ukubhadala. Abafuna ukubhadala. Bas uzima umuntu omdala. Shona njalo bazalikazi zabo. Hayi deseshe ungafuna njani? Sesikhuluma ngalo mina nasi sonke nje ezifemi. Setumathi. Wadlisa. Awubhadala. Ayisonulekani. Olasta. Ayisebenzile umncane. Kulungisha. Kuba ani ngasena ndawo yokuhlala. Ngingade ligama kodwa akungasenayo. Ngika lana lemfundo makhani umakholokazana wena bathi wayi. Ngila. Okay, hayi. Lapha nodaba la. Urazi kodwa tata. Sibona ngokusilanda la. Komfort wakho. Alright. Lapha nodaba lapha tata. Lapha nje abantu bekwazi kule ngabantu kwami ngaba lapha. So ngicabanga ukuthi injani ngokufona. Awungakhali tata, mina awunaplan. Ngoba lawo abone yakuthanda bona bazawufowele bethi ufone khona. Hayi ufuna ukuhamba lawo zingahamba ufuna umuntu ozophila nje babana. Akufuna lokho ukuthi ngicela la bantu.
Really? Okay,